Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela ubaba udokotela baba wesizwe baba Jabule umfana omhle njengekhehlela umlulwana umzulu abancincisi. Namhlanje sithatha ithuba elihle lokuthi ake sinikeze abelaphi bendabuko yize noma befaka obhabhera sazi noma ama original yini kodwa ke phela abantu bayathanda ama fake. Mavuso baba udokotela sikhuluma ngento eziningi kulokuyana and bakhala abantu ukhala ngumfazi ofebana odliwayo sayilungisa kodwa leyo. Yebo. Sayilungisa seyalungiseka futhi qithi yalungisa. Yalunga kakhulu. Kodwa ke kusenento ethi umuntu odelelayo uyakwazi ukumbona. Nokhona nozenza ivictim. Athi mina angisizwa mina. Njengamanje kunomuntu osekhasini odisbuka akasebenzisi. Yebo dodo. Uthini kulawo bantu? Ukuthi kwenza kanjani vese ukembula lento onayo? Ngibonga ithuba baba udokotela ngiphinde ngibulise nababukeli ekhaya. Uyabona baba udokotela njengoba sibanikeza lento yasekhasini sesikhulumile la kwi channel yakho ukuthi siyabanikeza abantu basekhasini into ye gambling ne yasekhasini nje konke lezi zinto zokugamble. Bayezwa hlezi sibatshena athi umuntu hayi mina nginenhlanhla ngizoya mina ngogamble. Kodwa zonke into iskebe sibiza ya leskipa ngendlela hayi qhubeka ngifuna bengibuza nje ingakho nje ufaka iskebe sibiza nesicathulo. Okay. Njengoba bazi ukuthi hleze sikhuluma ngendaba zokuthi nananzi into esibanikeza yona yokugembula lapha ekhasini athi umuntu ayaye angilandele mina nenhlanhla yami. Kodwa uhleze engabuyi nalutho. Uhleze engabuyi nalutho. Uhleze kodwa uthi unenhlanhla yakhe. Shuthi inhlanhla yakhe lento ukuthi akangawini. Inhlanhla yakhe uyayiguqula. Uyayijikisa ukuthi akangawini. Ngoba uhleze engawini. Thina mase sesibeka into yasekhasini sesithi nanzi into ke manje so uzayela into yaziyo. Ukwazi ukuthi ufike uwini. Kathi umuntu angiki ukuthatha lo muthi. Yeah. Ngoba ngibuka ekusebenzeni komuntu wesibuko ngoba phela usebenza entweni eziningi. Omunye ufuna ukwazi ukuthi iwini lemoto yakhe lishawo ba. Njengoba ehlala ehostel uthi okwahlala ehostel 1 2 3 itezi so 3 imoto zibaka lapha ezantsi. Yeah. Lesa sibuko sebehlephulile. Futhi shawo umuntu nje obonayo lo muntu hayi uyosana shanje ngesando ngamabu. Isibuko bese ngitshengisa ukuthi lento ezoba wena into oyifunayo ufuna ukuthi wena amasimbo ozwana asikhuluma ngasembu sikhuluma ngesibuko sakhe ehlebukile labatheni sikhuluma ngesibuko semonto yakho oyishiye lapha ezantsi uthi uyafika namadadla akho sebawantshontshile bakushayela imoto iwendi liyafu yafika nala phezulu njengoba uhlala lapha phezulu nje bowuwamise kanje wenze uthaphuma amanzi amadadla wasekho yisonto ntambama kusasa uyangena emsebenzini ngeke kuze uthi uzoya ngophaqa noma namateko noma ngeqoza isebenzi leyo ephansi emgodeni kufuneka idadla ngoba nisebenza emanzini uzowathathaphi bonke labantu ohlala nabo bana bawagodusile bewehlisile la kade amanye manje sizama ukusho ukuthi yonke lento le ushayela imoto yakho amawendi ungazi ukuthi ubani omunye yenze ngamabomu kufika wendi liyabiza udini ukuthi ubhaka sendleleni yabo njalo le moto njalo thina kufanele siphume kanje masizongena ezindleleni kanti indlela le ashayi wendi ngento encane akukhoste into ekubiza kangaka umuthi wesibuko emalini uyarazi idadla angithi no size yebo vese wena esicathuleni ufaka u7.5 no8 yeah umfana ukugcina la othi ngeke encane bamncane ungayi emsebenzini usanda usayini warning
ufaka u7 yini yebo ufaka u7 athena lijikjela amanzi kancane lizongena unyawo yabona umuso usubuye uzolala nawo yabona ukuphinjwa idadla elincane yabona idadla awukwazi ukuzikhomola ufika uthi ulipaka ngala uthi ulipaka engeni manje naliyashibilika lo nyawo uqale wafaka amanzi uyazi ukuthi babudoke unganyela le ndawo le ngesimo sokuthi belimanzi edadla uthi uyalikhipha idadla phela lithi alufani isicathulo ngesikhathi ulithi clearly likhumula yonke le ndawo le kanti livele linensimbi iyona into eshaya abantu kakhulu le kodwa uzolala ugqokile uzawaconcisela amanzi ngoba uthi ufuna ukuthi usukenzela isithende ukuthi lidlule esithendeni awathi afaka lamanzi mase aginqika aye lapha nalapha ngaphambili libe amanzi lonke kodwa ke ulikhumule uzoya futhi emsebenzini uzosebenza kahle uzosebenza kodwa ngeke uzolikhumula ukuthi phela uthunywa kakhulu ngoba ahambe amazana ami kanje udinwa nawo unzima kakhulu idadla liyinkinga idadla liyinkinga kakhulu idadla ngoba usamanziswe amanzi afakwe umshana usaya kulawa wasemsebenzini liyagoqana lima kanje luba mhlophe unenhliziyo encane umuntu into ngoba amazwana uyazi ngathi agoqene ngathi ayaphuka ngaphakathi vele nizophuma ngo4 avela ntshela lo umphathweni ukuthi ngoba vele kunalamanzi afuna akhishwe la njoba nikhipha lamanzi senizophuma ngo7 maniqeda la niyaphuma maniqeda la niyaphuma uthi uyabheka vele istofu ngalafuna nisikhiphe ngamafosholo bese nikhipha lamanzi nizophuma nga7 kodwa akasho ukuthi nini ngithe maniqeda la uthi maniqede lapho niphuma usho ngaba ngo3 umsebenzi wasemgodeni ke lo kuthi ngifuna sibuyele lana emsebenzini wesibuko 1600 I need to know ukuthi lento engiyithatha ngempela izongisiza yini ngoba abantu abaningi bezenzela izinto zaba mistake kunabantu abadlala namanje ekhasini bavusela umuthi kanje bengazi lo mshini ukuthi ama switcher akhona akhushuliwe noma aphansi abakwazi ukubona lo sike sakhuluma kakhulu futhi nabantu abanobudlelwane emakhaya omtengayo uyazi ukuthi izidla amahlanga but akazi kanjani kanti ubungakwazi ukuthi usegoli use Northwest usempumalanga use Free State usebenzise lento ukwazi ukubona njengoba ekhaya eMnambithi nibaningi ngabafowethu ngempela ziyawadla inamahlanga yebo wabudokotela kubaluleke kakhulu ukuthi usizakale isikakhulukazi la ithama ake sibuke la isibukweni ngifuna ukwazi ukuthi ekhaya kwenza yini esizongitshengisa yona especially mengisothi unkosikazi ukhona into ayenzayo ekhaya ebeke singavumelana ngayo kulula babudokotela mawusebenzise lo muntu wesibuko mawusebenzise lo muntu wesibuko kanti yimathi kulula manje akulula yebo umuthi kulula ufuna ukuthi mangithi kulula babudokotela isho ufuna ukuthini ngifuna ukusho babudokotela uyaphendula ngifuna ukuchaza uyachaza asibuyele la mkhulu ngifuna ukwazi ukuthi ngiyawuthatha lo muthi sengizwile ukuthi akukuhle kahle ekhaya namagate mengifika ngiyabona egate khona umuntu aphuma manje wangalibuyisela futhi ukumbona umuntu aphuma egate engalibuyisela babudokotela ungayisho leyo kungena imbuzi anivala kangane egate kungena imbuzi zijaha imbuzi zabantu ngiyathela utamatisi mayibaleka imbuzi ayiphumi ivele ingene kule ndawo evulekile yabona utamatisi yuvuthuza wonke imbuzi egijima phezulu kwaupelepele bese uphula uqede inkinga kakhulu ngisho ukuthi uyini oyibonayo lapha etshengisa ukuthi ngikuthathile umuthi kumkhulu Mabhena ngibonile ekhaya ukuthi kwenzani yini ayibonayo babudokotela kwenzeka kanje ngoba phela sikhuluma ngomuthi uma kuthiwa usebenzisile ufikile sakunikeza lo muthi awusebenzisa uyasuka wena okay ulaye angithi nje ulaye eThekwini uhlele eThekwini yena uhlele ekhaya uyaganga wenza into zakhe abuyangalala ekhaya vele wena uyazi ukuthi ula hayi ubuya late mawusebenzisa umuthi wesibuko kufika kuwena ukuthi enzani manje mawusebenzisa umuthi wesibuko kanti khona la zidla amahlanga ngakhona kufika kuyena ukuthi hayi uyazi bengithi ngizothi mangishayisa ke ngenze washing kuvele kufike kuwena umqondo ukuthi hayi man uyazi mangishayisa angivele ngithathe imoto ngivele ngiye ekhaya usokusebenzisa umuthi wesibuko awufoni nekhaya ubatshethi ngidlula le garage nganibambeleni izinko ngoba phela uma umnomzana wakho umuzi wakho ikakhulukazi kumuntu osuke
ngathini edlela umfazi engafebi yebo khona ofebayo khona odliwayo khona odliwayo khona nje sendudlelwa umfazi hayi ngoba efebe ya bayamudla wena phela ufika egarage uyafona umusuza ngasikhathi hayi bo mark yila egarage anganiphatheni izimvu ngithela udiesel ngithela petrol athi hawu ubungashongani ukuthi uyeza akwazi akhiphe lo muntu amdlayo hayi la feba naye ngithi awukwazi ukufona usho mawusebenzisa umuthi wesibuko engithi manje usuke ususo umuthi la awukwazi ukuthi uthi uzahlambe mase sendleleni soyayaleza ngoba umuthi wesibuko lo usuke ukususa soyokubonisa lento okade uyikhulume ngesikhathi uthatha umuthi wesibuko engithi ngesikhathi uthatha umuthi wesibuko wawutshela ukuthi ufunani ephupheni mhlawumbe awukwazi ukuvezela ebaphupheni ukuthi mhlawumbe ubone ekhaya ukuthi kwenzekani uyavela nangephupho njengoba uvela ngephupho babodokotela uzobe seyakususa ke wena ngithi uma uvele kuvela mhlawumbe lo muntu wenzani ushaya round eyodwa wenzani mayivela uvela kuba isibonakaliso esikuvezele eqala kumshela imali okay iqala umshela leqala nje ikuthathe ihambe nawe ambeke ekhoneni lombhede yebo babodokotela ngifuna ukuthi awuthuka amakhona kukhona le khona elijwayelekile lombhede kuzoba khona ikhona lendlu nombhede yabona kunewindi la athathe lo nyaka libeke le windi aphumule ikhona yileli ya ikhona leli ungena khona uyabona esibuku yiwindi la lo nyaka nje ligaxela la eduze lolo lunye elithi khona lo lunye ligaxela la wena vele ubambelele ngamawindi isibuko sokutshengisa lento babudokotela isibuko umuthi lo okwenza ukuthi uyibone into iqala ihlanganiswa ibele libhakuza ngathi imbangela izofika la ukuthi njengoba abahlangana kanje kwaze ufika la yingakho uvesane wena ube nokuthi hayi ake ngiphuthume ekhaya uvuke nephupho sibona lesi sekutshengisa kanjalo ukuthi ngongaplananga kodwa ugoduka ngoba uvuke nephupho liqhube lephupho leli nokuthi ake ngigoduke uzothi uyafika ekhaya ungene kanye naye mhlawumbe uzafika ngoba isikhathi mhlawumbe ngo10 ngiyangenisana lifike ningenisana bese uthi lo muntu lona uyapi ngalesikhathi ogqoka igown kodwa ngoba ukuseqondane nokuthi inkona uzosho lento ayishoya ajika kanti umkakho usukeke kade uthatha umuthi wesibuko umuthi ukuqondanisela nezinto zakho uyizibambe futhi uyazibambela hayi ukuthi utshele bonke hayi uyazibambela babudokotela mawusebenzise umuthi wesibuko sinezilwane emakhaya esezizijwayela khala makati khona amakati akhatsa komuntu yebo babudokotela athi umuntu uvesela kwakhela kuhlala khona abantu abana kuhlala inkonjane ezihlalayo but mase kuthiwa kuhlala iqula amadlebe alikho ikhaya njalo akukho uzohlala iqula amadlebe inkonjane ezihlala khona inkonjane ezazothi but ngifuna ukwazi umuntu osethi hayi lapha kuhlala iqula amadlebe ikhona into ongamsiza ngayo ikhona babudokotela sinawo sawoti esosebenzisayo menge esitolo nje eRhino ngawuthola babudokotela ngiyangithanda ukuthi umuntu masikula channel adalele ukuthi sithini ukubalekela ukuthi njoba ngikhuluma nosawoti yena uzobaleka ukuthi azothatha usawoti kuthini avela esitolo afika uthenge lo madlala afika uchile ngawo ake ngiyiphume lento uyibuke yabona kuba nesilwane emkhulu understand isilwane sicindezela even ingane enye ingane uthi ihamba naso imifika nje class intenzayo uyazi kade idlile bese niqala ngeball pen idle yona iqale yabona ibake ukuthi okazi muka wayidla bese niqhashe letithi imiqhashe sanehlehle yonke ngelisabhala uzobhala itest isilwane leso kunengane etadishayo khohle yonke into ukuyiphuma kusenkwe ukuthi hayibo into esekhaya uthini umzalo ngalo umzalo uthi akayishaya lengane uthi akayisechibeni lapha ezansi kanzayo kukhona ba babudokotela lesilwane lesi ilezilwane ezigcwele emzini yabantu lezilwane lezi kuze kube kuthiwa ingane ahlala esikoleni zifunde zihlala esikoleni khona azokwazi ukuphasa lezo ngane lezo zisuke sekwenzela ku matric kuphela bengasayibheka ukuthi yonke lento ngaphela lento eyenzeka eqala ku first year yayibulala ingqondo lesilwane lesi kodwa kuze kuzocatshwa ngase ifuna u matric ukuthi ayiyohlala esikoleni ngoba sekufanele iphase iphinde fail khona kunjalo ngoba lento isuke kade
yayiqale isaqala kwa first year ngoba yinto esuka itshalwe egcikeni le. Angikho lapho mina. Ngisekutheni kunomntwana njengamanje abanye belusa inkomo. Yebo. Naye kwazi ukuthi ulusa inkomo kodwa bamboni le ngomeni. Yeah. Zize zikhuphuka inkomo yena akabuyi sesebekhuphula zonke nje inkomo. Yeah. But uyobuya esuthi into eyisimanga. Kodwa lo mntwana uzacitha eyisimanga la ekhaya. Akadli la ekhaya. Akadli la ekhaya. Udla notikolosha. Isilwane. Izingane Itilosha sakwisilwane manje. Isilwane kodwa Yindawo ukuthi utole isilwane. Izingane zala ekhaya zimeme izilwane zonke. Uhlelo uselele. Umthuma khohle into kade uqeda kumthuma yona manje. Umthele ngetiye. Umthele ngetiya athuke kuma ukubuya umqondo. Nakhona mayefika lapho. Angizolo ngikhuluma into yayo. Uzomshaya. Kodwa phela uqinisisa. Umshayeli ungamshayi ngempama ukuthi uzoshaya uqinisa isandla. Umshaya gqweqwa ageje umgaka. Ageje umnyanga. Kanti futhi alikuwena. Yeah. Wena ungawulaphila umuzi gcwele izilwane la ekhaya. Yazi uma uzomshaya kahle kanjalo nini lapha ya. Funa umenze umuthi umthe ngizokubulala athi ayisende. Wayishaka ke uthi ngizokubulala wena. Ngesende. Usholo phansi ngesende. Kuba yilonto enkinga kakhulu udokotela ukuthi izingane ziaffecteka umuzi wonke ugcwele izilwane ngendaba yethu asifunanga thina ukulapha ekhaya. Imake understand mina ukuthi benginesilwane ngathatha uSouth ngilaphela lento. Why ngabiza inyanga? Make it clear. Yebo bodokotela. Njengoba ngisho uzogijima eTestoli othenga uSouth uchele ngoba uzwe kade sikhuluma ngoSouth osowakhiwe wakhelwa izilwane. Ngifuna mina yini ndaba ngabiza inyanga? Why ngidosa nje? Akayibiza inyanga kodwa izodlula kumavuso. Ithatha uSouth. Ifika ithatha uSouth hami usebenza umuzi womuntu akunayo inkinga nalokho. Kodwa ngiyazi ukuthi mina izodlula kumina. Ngoba imina ophethe loSouth. Wokususa izilwane. Okwabalole izilwane nakho akuhlula umuntu omsebenzi ukusiza abantu ukuthi umsebenzi. Hawu bodokotela bayasebenza abantu. Bayasebenza abantu. Omunye kuke wafona izolo wawutholile umsebenzi kodwa akuwona lo aye kade ethe uyawufuna wekade ephahle ngawo. Wawuthola umsebenzi. Ngimtshenile ukuthi umsebenzi owutholile iwona okusa kulomu umsebenzi wawuthe uyawufuna eqaleni. Ungawuyeki. Ngoba yena bese hayi sengiright intamba sengayikhipha ngathi engithi uyazi ukuthi nawe uthe ufuna ngophi umsebenzi. Ubona ukuthi uright lo umsebenzi. Ngithi kusho ukuthi umsebenzi owucela uright ngaphezulu kwalo. Naye uright lo ngathi mina ngoba kuona lo owucelile indlela iyaphambili sengizama ukusho ukuthi abantu abathola imisebenzi kade bethatha imithi abayiyeki iyona leso kubaholele ukuthi bathole le misebenzi abasuka kade beyiphahlele. Uyazi manje udla kufuna ushiye mongasebenza. Yebo. Awukwazi ukudla uqede. Ngoba phela bona njoba kunezingane nje. Zidle zaqeda izingane but akusho ukuthi mayibuya akho sikhokho la. Awukwazi ukudla uqede mkhulu. Ungakanani iminyaka? Oh no32 awukwazi ukudla uqede. Basho nje usukuma. Bathi awakasabashela ngalotho. Wena mudla ufuna uhlezi ucabanga abashana. Yazi ubacabanga kanjani vese udadweni lomunye lo mdala nje akazalo baba wakho. Lona engane ezuthula. Kodwa lesangane wena ufuna wazi ukuthi ubushela zona. Baba udokotela le ngizama uyiveza into ongasebenzi kwenu ukuthi abantu abangasebenzi lento ngathi bazoyithatha engazi ukuthi kunormal athi umsebenzi awuka vese akazobe khona unless wena ukukhona wenzayo. Baba udokotela ayikho into ebhlungu njenganomuntu ongasebenzi. Hayi ngeke. Ayikho baba udokotela into ebhlungu njenganomuntu. Okubhlungu ke abasebenzi kodwa sebeyazi ukuthi ukhona umuntu womsebenzi. Yingaka ngithi labo bantu labo benza ngamabomu. Awukwazi ukuphuma uma eminyango. La egcekeni? Awukwazi. Kuvuka imithetho emidala ukuthi awume egcekeni ehlobo. Indaba sanayisho nje usisi wakho lo oyines. Athi into ayaziyo nje manje umuvuka unabeke eminyango. Umumili unwebekile. Mawumili unwebekile. Umuzwe kanti utshela ukuthi ubuye ungena endlini ohlale phansi athi hayi mina ngisho lutho nje sisi. Kusekuseni udekleze kusofa. Akufuneki uhlale uhlele udeklezile. Mawuhlele udeklezile mawumili unwebekile. Mawuhamba uyanwebeka. Into yazileyo. Into yazileyo nokuzula. Nalapha ekuzuleni ziyakhala.
phela hayi ukuthi kukhala lapha phakathi kuphela la ekhaya nalapha ekuzuleni indawo usebenza nalapha sifike zikhala ukuthi sikhathele ukonda amadoda amadala kanje amadoda ningazami zikhala ndawo zonke nje mawungasisebenzi ya ngoba ekhaya uthi ubuka iTV abanankinga bathi into ayazi yona ke leyo sisi jamela iTV uyaqolozela uyajama hawu kanti yini ufuna ngoba manje akufune ayikho into efuna ngiyenze wena nje babudodela wena osuke wathi kade ku January wathi kuyanetha awuna amadadla awuna i-raincoat yokuthi uhambe ukuthi ufuna umsebenzi wathi uyabona mase sekunqamuka imvula zaphela imvula kwathiwa nanga usahleli wakhala ngongqaqwana wathi kuyancinza ulinde ihlobo wena ya wenza ngamabomu yonke ake sibuyisele kuyakhuluma kakhulu yazi ngomuthi wokuvala ngoba kunabantu abapaka imoto zabo esikoleni abapaka imoto esontweni abayi bayipaka egarage kumphoqa ukuthi njalo uma sethatha tel petrol thanda ngathanda umthetho lo ujwazopala kufanele ufika tel petrol before ilala alethe ukhiyele egarage neslip so uthesethile usenda umuthi lo okuvala ngihleke kabi babudodela le moto ezipaka emagarage nami bengingazi ukuthi kanti sawakha nje lo moto kodwa ngangingazi ukuthi kanti kunencindezi engaka labantu bapaka imoto lapha zithela khona futhi akatheli kwenye indawo uthela lapha ya mayesethelile ayiphelele ekutheleni kuphela kunemali abaphinde bayikhokhe makuphela inyanga ye security engabe yena nje uthatha lo muthi ahambe ayovalwa amasele ekhaya athatha izinto zakhe azifake ngaphakathi ekhaya useqedile okunokuthi abe nestallment semoto bese abe nestallment sokuthi iyagadwa abantu angabazi thina mase sesikuneze lo muthi ngoba siyawugaranta futhi ukuthi mase seze wangenaki wathatha into noma wathatha imoto noma wathatha inkomo noma wathatha imbuzi sikubekela u3 days uhambile uzozibuyisa kodwa futhi kodwa u3 days uhambile ezibuyisile akona uthathe lonto awusukungathakathi phela uma ulapha siyalapha akona uthakathi ngicekele siyalapha wathi ufuna 7000 umenza lento u7000 ma ukuthi mhlawumbe ukuthi uyasifakela ipetrol time sokwenzela thina sina inkinga kodwa futhi ke kulula ma ukwazi ukuthi uzosilalela siyakutshenjinza 1 no 2 uthatha umuthi kuphela ungasifakela ipetrol kodwa mothi nje wena uzokwenza lo ukuthi ufuna sokwenzela uzophila usifakela kodwa kungcono lokho ayenza lo ukuthi migeje kuwena wena mnikazi noma usho ukuthi ayena azi ukuthi nje kulungile ngizofaka u2000 lokugibela ufaka upetrol isifika sikwenzele ukuze ithi makukhona ongenze kahle uzophinda ubuyele kumina engazi ukuthi okay uma uthi mhlamba kwenza kanga kube yini inkinga mina kusuka sokowami nomsebenzi wena usuka sewukhokhile waqeda umsebenzi usuka sowubhekene nani lo omunye ngamakhela lento ngiyakha ngomchamo angimazi noma itshethu usile yini wathi uthe ubheka bafika khona inyoka ithi bobheka kuphi udla sagqiba khona ithi bobhekani uthi bengobheka uthi kwathiwa buyaya obheka ngathi mina bobhekani bese mkhulu wathi hayi phela Zuma ngeke ngayobheka ithi kodwa ungiphendule uthe manje ngoze indaba le yanyoka ngenze njani ngithi mina hlukana nenyoka hlukana nenyoka hayi ngisho yazi yakona kuba ngcono umuntu hayi mina ngamenzela ngamenzela ngathi faka umchamo wakho ufaka athi lo ngigqiba ke lento legqiba athi okay khuluma lento lo hambe straight umela uphinde ukhuluma umela lapho ngoba ukhuluma ngamabanga angefani then phela inyanga wahamba ubheka la sigqibe khona wathi ufike kunenyoka ngithi bobheka ubeka kwathwaza hayi ubheka yena hayi cool sinike inamba kehle abantu bazokudinga inamba engitholakala kuyona ku WhatsApp na ku Facebook noma uzongifonela ithi 062 322 8297 ngiyatholakala kuleyo namba leyo uma kwenze kungangitholi ku WhatsApp ngicela ungilinde ngoba sisuke sisabhizi ngento eziningi babo dokotela babusizwe babujabulile siyabonga
Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula, kuwena kulukhuni konke, kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali, ibeke endlini yodwa, ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha.